Sabona Mlondi, amafutha lawa amoshwa izinto ezihlukahlukene engizibalile kwi-video ke. So ama video engingawasuseli mhlambe endaweni ethize engizama ukuyicacisa ngesizulu afana njengezinto engingakhuluma ngazo ngaphambilini ukuthi ukumosha lamafutha akuwe ngaphakathi. Ngizenza nje njengama video ngoba angifuni ukuthi ngithi ngisakhuluma ibe ingilawula ukuthi ngisalelo 10 minutes. So ngiwenza ama video nje ku YouTube la uzolalela khona. Le engiyenzile is about 20 minutes, so ungahamba uyoyibheka ilink ekwi-bio yami. So namhlanje ngithanda ukuthi siqale enye ingxenye ye-presentation esuselwa kwi-presentation kaMark Persio ethi Demystifying the Occult. Lokho kusho ukuthi ke sizobe sibheka amatemu kanye nemikhuba eyenziwayo okanye okwamasiko okususelwa kuma generation kwehle kanjalo, njengoba sazi nje ukuthi amaphoyisa agqoka kanje, akama metro agqoka kanje. Mangabe ubona lezi nkanyezi zakhona umuntu nje hayi iphoyisa ngqoke leli. So besibhekela okanye ke okubalekile nezimpawu ngoba izimpawu zisho olukhulu futhi zenza umsebenzi omkhulu ke engqondweni yomuntu ngendlela ke labantu abasebenzisa ngayo ke yonke lento abayaziyo ngezinto thina esifihlelwe zona. So ke uqala kwami kule ngxenye ngizobe ngikhuluma ngamatemu okufanele siwazi ukuze nawe uzobona ukuthi hayibo nakho ngempela lolu phawu ngiyalibona, bese uyabona ukuthi lusetshenziselwani, ulwazi ukuthi lusetshenziselwani. Ungavele nje wena ubone lezi ikwele igcwele emakapisini amaphoyisa unicabanga ukuthi hayi umhlobiso i-uniform yabo. Cha, kwenzelwe nje izathu esithize esijulile esizongena kuso ke manje besibheka wona amatemu kanye namasiko, bese kuba ke nezimpawu ezisetshenziswayo i-occult. Ukuze nawe ungezuba sebumnyameni, thina abantu abamnyama kakhulukazi asizibheki izinto ezinje, futhi ke kuzosithatha isikhathi eside mhlambe kukhona okuzongena ngapha kuphume ngale. Njengoba ke kujwayele ukushiwo akukho kusha ngaphansi komthunzi welanga. Konke engizokhuluma ngakho mhlambe uyakwazi, bakhona futhi abakwaziyo, akekho futhi umuntu oqala ukukhuluma ngakho. Mina ngikufunda kuMark Persio. Uma ukwazi ke wena usazi isingisi kahle ukwazi ukulandela, ngiyakunxenxa ukuthi ngena ku YouTube umsearch uMark Persio ne-presentation yakhe ethi Demystifying the Occult, okuyona engizobe ngikhuluma ngayo okusuka manje ukuya phambili. Ngiyawanga injeyana ke i-presentation, so uzoyibheka bese ke uyayilalela. Ihlukene ke iyingxenye ezintathu. So kuzodinga ukuthi ube nesikhathi ke nje impela umane uyithatha nje kancane futhi uzoyilalela uyiphinda ngoba hayi ulwazi lula lujolile. Kodwa ke siyathemba ukuthi siyocathulisana sikwazi ukuthi ke sifundisane, sikwazi ukuthi siliqonde lo lwazi bese siyalibona ukuthi lusetshenziswa kanjani empilweni zethu usuku nosuku ukuze sizokwazi ukuzivikela.